Indlu yothando iyaguga uma inhliziyo ihlezi iphuka. Ngiyazi la ukhona sithanda sami yangibuka. Uma ungibona ngijabule uyasibuza ngijabula kanjani ngoba unenhliziyo ophayo nje ngenxa yami. Ngiyavuma kwakuyimina. Kwakuyimina owafunga uthando ngawe alisoze lwaphuka. Kodwa futhi mina lona bekuzwisa ubuhlungu ephika ngephutha. Imizwa yami ngawe yayinesihloso ezinhle zodwa buka. Kodwa lempatho yakho khaya yasephikisana nothando. Ngiyafisa ukuthi buya ekhaya ngoba inhliziyo iyakufuna. Kodwa mhlambe wena uthando kudala la kuhlubuka ingakho kule ndlela yothando lwethu waphambuka. Yazi okubuhlungu inhliziyo iyafuna ukukhohlwa kodwa isilonda sifuna ukuphola. Lamanxeba sewane kungivukela njalo uma imizwa yothando ingihlasela. Bathi sifunda ngawo amaphutha wena wadlala ngalo ithuba.